Hey, sanibona sanibona kuyaphileka lapho. Ngiphilile mina. Namuzwa ungizwe. Ubaba ungizwe Nkosi Mchunu. Eh. Untombaze imdabukela ngazamqoma ngoba zimthanda. Ehlabele lithi umkhuleko. Wait. Did I close my eyes? No, no, no. Okay. Umkhuleko ulamandla. Uma sikhuleka ngokukholwa, awu uJesu lalela aphendula umkhuleko letha konke kuJesu ngomkhuleko. Ah bakwethu, hayi ngazi bakwethu uJesu Kristu uyinkosi nginihlebele. uJesu Kristu uyinkosi futhi akekho uNkulunkulu omele akhonzwe. Iyodwa inkosi bakwethu uJesu Kristu uyabona. Yabona amakhulu ngento engayifela emhlabeni. Mina noma ungabeka isibhamu la uthi uthi uzongichithiza ubuchopho uthi angiphike uJesu. Hayi khohlwa, khohlwa, khohlwa. Ngiphila nibe right mina nosoluhle awuthi sibaleke thina. Danko.